Ayikho into ebuhlungu njengokubona umntana efa afela nje umjolo womzali. Yabona-ke leyo-ke inginyanyisa kabi kabi. Lo uKelvin Chauke owangapha eStillwater ngapha ngase-Pretoria or kuseTshwane khona lapho nje. Umntana wabantu shame bamdubule kabili, hhayi-ke wena kabili. Udutshulwa kanje udutshulwa wu-step dad ngenxa yokuthi nje umntana abantu wayezama ukuvikela uma wakhe nomntana kibo oyintombazane. Ithi-ke indaba, uma bekasemjolweni nomgulukudu for 2 years. Kusho ukuthi umgulukudu wayehlala abuka lo wentombazana, umntana kalo mama wentombazane ukuthi, "Hey, sowukhulile, hey uwumapakisha, hey unjani njani umuhle ukundlula uma wakho, ngiyazisola ngokuthatha uma wakho, he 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 he, ngabe nje ngathi ngazithathela wena futhi nje umncane." Mgulukudu uthini? Hayibo, uthini lo mgulukudu? No, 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 no. Uthini lo mgulukudu? Hhayi, kusho ukuthi ingane ngalelo langa-ke ayenzeni? Ayotshela uma ukuthi, "Hayi bo ma, phela indoda yakho sekuyisikhathi manje iloku ingitshela ukuthi mina ngumapakisha, hheyi ngale ndlela ingibheka ngayo izinto ezishoyo, hhayi ini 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 ini." Hhayi, kusho ukuthi umama adineke, umama alandele umgulukudu, bathi athathe amanzi amthele ngamanzi, maqeda ukumthela ngamanzi amtshela ukuthi kuphelile between mina nawe. Ngifuna ukuthi nje big up to umama because ngiyacala nje, angifuni ukucamba amanga, ngiyacala nje ukubona uma ozovikela iy'ngane zakhe kanje, ozokholwa umntana wentombazane makamtshela ukuthi, "Hayi bo, phela lo mgulukudu wakho lo uyangifuna." Hhayi, kusho ukuthi umama-ke wavikela iy'ngane zakhe, wamthela ngamanzi, maqeda lapho wamtshela ukuthi sekuphelile. Kuthiwa hhayi, umgulukudu nangu sekagijimela endlini, makafika endlini laphayana umgulukudu, kuthiwa umgulukudu wakhipha ilentuzana isibhamu. Makekhipha isibhamu kanjalo kusho ukuthi ulandela bani kahle kahle? Ulandela uma wale ngane lezi eziwu-two. Hhayi-ke, kusho ukuthi lowo mfana uyambona ukuthi, hayi bo, uzama ukwenzani bo? Hhayi, wafika laphayana makathi uyovikela uma wakhe, kwayenzeka ukuthi umgulukudu uyenzeni? Uzodubula le ngane leyo, lowo mfana lo kawu-two, hhayi kayi-one, kawu-two. Hawu, makasaqedile kanjalo kuthiwa umgulukudu nangu sekagibela ibonda lakamakhelwane, uyahamba uya etekisini. Fortunate enough, fortunately, isilungu, into eyenzakala laphana, i-boyfriend ngalo wentombazane, kusho ukuthi hhayi yagijima, umfana wagijima, kuthiwa wabamba lo mgulukudu, hhayi kwabizwa amaphoyisa, umgulukudu waboshwa kanjalo-ke. Cabanga nje. Hhayi, okay, fine-ke na, khona manje uma ney'ngane sebacela ukuthi nale ngane yakhe yentombazane, ngoba lowo mfana ushonile unfortunately bafethu. So nje usicela ukuthi, ngicela ukuthi angaphumi nangebheyili ngoba senibonile ukuthi umuntu onjani lo. Engathi nje angavalelwa for a lifetime ngoba hhayi lo muntu lo akekho right. So shame, isono ngoma, yazi isono, cabanga nje. Nalo mfana oshonile isono ngaye ngoba nje, oh Nkosi yami, wathi ungena indaba kanti hhayi uyofa. Cabanga, heyi cabanga. Mina ngithi nje abazali mangabe bazojola, sicela ukuthi nje mabajolele le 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 le, especially nje mawuwumuntu wesifazane wazi ukuthi unengane nje ekhulakhulile. Hhayi, sicela ukuthi bandla ushiye iy'ngane, nina zingane yekelani ukukhalela ukuthi umzali makashada, hhe nawe usufuna ukuhamba naye. Sala ekhaya, sala ekhaya bandla, sala ekhaya, isimo la emhlabeni asisekho mnandi. Please, please, hawu ngeke sesikhathele iy'ndaba ezibuhlungu kanje. Yo, hhayi, engathi angalala ngoxolo bandla uKelvin wabantu. Oh Kelvin.